Wake wazibuza ukuthi kungani abanye abantu bebonakala beqoqa izigidi zamadola kalula nje, kuyilapho abanye bekhuthala impilo yabo yonke kodwa behluleka nokukhokha izikweletu zabo zanyanga zonke? Kuzwakala kungalungile, akunjalo? Kodwa kuthiwani uma ngingakutshela ukuthi umzamo akuyona imfihlo, nokuthi ukusebenza ngokweqile kungase kube isithiyo sakho esikhulu kunazo zonke? Kungalungi? Kukuphikisana? Yebo, kodwa ngumbono ophikisayo ovula umbono wakho eqinisweni lokuthi ingcebo akuyona umphumela wamahora okuqhubekela phambili ngokusebenza kanzima, kodwa kunalokho indlela owuhlela ngayo umqondo wakho. Wake waqaphela yini ukuthi noma wazi ukuthi yini okufanele uyenze, uqhubeka wenza amaphutha afanayo kwezezimali? Kunjengokungathi amandla athile afihlekile akugcina ubambekile endaweni efanayo. Uyazi ukuthi kufanele wonge, uhlele, utshale imali kangcono, mhlawumbe uze uqale okuthile okusha, kodwa usuku nosuku wenza izinqumo ezifanayo nse, njengokungathi uboshelwe umbhalo owabhalwa kudala ngaphambi kokuba uzalwe. Iqiniso liwukuthi lokhu akukhona mayelana nokuhlakanipha noma ikhono lakho, kodwa okuthile okujule kakhulu, amapulani abusa ukuphila kwakho. Lawa mapulani anjengohlelo oluyimfihlo olufakwe engqondweni yakho engaphandle kokuzithiba, oluqondisa ngaphezu kwamaphesenti angama-90 ezinqumo zakho ngaphandle kokuthi wena uqaphele. Yizinkolelo ezijulile, ezaqiniswa iminyaka eminingi, ezatholwa emndenini wakho, esikoleni, nasendabeni owakhulela kuyo. Mhlawumbe wake wezwa izaga ezinjengokuthi imali ayikhuli ezihlahleni, izindlalifa kuphela ezicebile, noma kufanele usebenze uze uwe. Ngaphandle kokubona, lezi zisho zaba yimithetho ethulile eqondisa ukuziphatha kwakho kwezezimali. Yingakho, noma ufisa ukuphumelela, ingxenye eyodwa yakho igcizelela ukudicilela phansi yonke imizamo yokushintsha. Nami ngasiphila lesi simo. Isikhathi eside, imali engiyithola ngonyaka yayingamadola ayizinkulungwane ezine kuphela, futhi ngase nginomunye umkweletu wamadola ayizinkulungwane eziyisithupha. Kwakungumjikelezo ongapheli wezikweletu ezingakhokhiwe, ukudumala, kanye nombono wokuthi ngeke neze kwanele. Futhi okwakubuhlungu kakhulu kwakuwukuthi ngangazi ukuthi ngidinga ukushintsha, kodwa ngahluleka. Wake wazizwa into efanayo? Lowo mkhudlwana esiswini sakho ekupheleni kwenyanga, lapho uqaphela ukuthi wonke umsebenzi wakho onzima waleyo nkathi ushaye phansi ngamabhili, izikweletu, nenzalo. Wake wazibuza yini ukuthi abantu abangafundile kangako, ababonakala bengafaneleki kangako, bajabulela injabulo enkulu, kuyilapho wena, owenza umzamo omkhulu kangaka, uhlala uboshelwe? Akuyona indaba yokufanelekela, kodwa eye ukuvumelana. Izifundo zesimanje kwezokusebenza kwengqondo zembula ukuthi ukuxhumana ngokomzwelo kwezezimali kubaluleke kakhulu empilweni yezomnotho kunesifundo esivamile. Izinkulungwane zabantu abafundile kakhulu zigcwele izikweletu, kuyilapho abanye, abangakaze baqedele isikole, bephumelela ngoba banokwakheka kwengqondo okuhlukile. Inkinga akuyona inani lolwazi umuntu analo, kodwa kunalokho umuntu akholwa ukuthi angakuzuza kuye uqobo. Ngikhumbula ubusuku lapho ukungalali kwakungiphazamisa khona, ngikhathazekile ngenqwaba yezikweletu etafuleni. Ngazitshela ukuthi ngidinga ukusebenza isikhathi eside, kodwa ngaphakathi, wonke umzamo wawubonakala ungiphushela phansi emgodini ojulile nakakhulu. Ngangaze ngabona ukuthi inkinga kwakungesona isisebenzi sami, kodwa ukuhlelwa kwengqondo yami. Lapho ngizivumelanisa kakhulu nokushoda, lapho ngiheha kakhulu ukushoda. Kunjengokuzama ukuhlela umsakazo esiteshini esingadlali ingoma oyifunayo. Ungashintsha inkinobho usuku lonke, kodwa uma usezingeni elingalungile, umsindo ngeke ushintshe. Iphutha elikhulu ukukholwa ukuthi isimo sakho sezezimali sizoshintsha ngokumane unqumedi ukuzama okukodwa okunye. Kangaki uqale uhlelo lokonga, isifundo esisha sokuqeqeshwa, ibhizinisi elengeziwe, washiya lingaqediwe. Awuzange uyeke ngenxa yokuntuleka kwesifiso, kodwa ngoba ingqondo yakho engaphandle kokuzithiba yakutshela ukuthi lokho akusona isimo sakho sangempela. Ingqondo yakho yayiqeqeshwe ukuba ibuyele esimweni sokuzijwayeza, noma ngabe lokho kujwayeza kwakusho ukugcwele izikweletu.
Ukumelana noshintsho yisithiyo esikhulu kunazo zonke. Kangaki uzibambe ucabanga, kuthiwani uma ngilahlekelwa yikho konke? Kuthiwani uma kungasebenzi? Kuthiwani uma isimo sami samanje siba sibi nakakhulu? Le micabango akuyona imicabango yakho, imane nje iyimihosha yezinkolelo ezindala ezizama ukukhawulela. Kunjalo lapho kulele khona ikheji elingabonakali. Ukuphila akuguquki kusukela ngaphandle kuya ngaphakathi, kodwa kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. Inqobo nje uma amaphethini engqondo yakho engabhalwanga kabusha, indaba ihlala injalo, kungakhathaliseki ukuthi uzama kangaki ukuqala kabusha. Umbuzo okufanele uwubuze akuyona le ethi yini okufanele ngiyenze ukuze ngithole imali eningi, kodwa kunalokho, yiziphi izinkolelo ezingivimbayo ukuba ngamukele ukuthi ngifanelwe ukuphumelela. Lesi yisisekelo. Ngoba akusizi ngalutho ukufunda amasu amasha ezezimali uma, ngaphakathi, usazizwa ungenamandla, ungakufanelekele, noma ukuthi akukhona okwakho. Futhi ngokuthwala lowo mbono, umhlaba umane ubonakalisa okwengeziwe kwalokhu okufanayo. Iqiniso liwukuthi awedwa. Izigidi zabantu ziphila ngale ndlela, ziboshwe emisebenzini ezingayithandi, zesaba ukulahlekelwa yinto encane abanayo, zesaba ukuphela kwenyanga, futhi zikholelwa ukuthi kumane nje kuyisiphetho. Kodwa isiphetho sibunjwa ingqondo. Uma uqhubeka uhambisana nokushoda, lokho kuyoba yiqiniso lakho. Manje, uma unquma ukuhlela kabusha izinkolelo zakho, ukuze wandise ingqondo yakho enjabulweni, isimo siyashintsha ngokuphelele. Futhi mhlawumbe ngalesi sikhathi uhlangabezana nokungqubuzana kwangaphakathi. Njengokungathi ingxenye eyodwa yakho yamukela leli thuba kanti enye iyalikhuza njengenkohliso. Lokhu kungqubuzana kuvamile, kungukuphikisa kwangaphakathi kwamaphethini amadala. Kodwa uma usuvele waqaphela ukuthi naphezu kwawo wonke umzamo wakho, akukho okushintshile kuze kube manje, khona-ke uyaqonda futhi ukuthi ukuqhubeka ngendlela efanayo ngeke kukuholele emiphumeleni ehlukile. Isinyathelo sokuqala ukuvuma, akukhona ukuntuleka kobuhlakani, akusona isimo sezomnotho sezwe, akuyona inhlanhla embi. Ukwakheka kwakho kwangaphakathi. Futhi uma kungaqondwa, kungashintshwa futhi. Isithiyo silele ngaphakathi kuwe, kodwa kanjalo nesixazululo. Akukho lutho olwashintsha empilweni yami kuze kube usuku enginquma ngalo ukuqeqesha ingqondo yami ngokuphindaphinda nangomzwelo. Kwakungaleso sikhathi engakuqonda ukuthi ingqondo engaphandle kokuzithiba ayihambisani nomqondo, iphendula kunoma yini ephindaphindwe ngokwanele ukuze ijule. Ngaqala ukulalela nsuku zonke okuqoshiwe komeluleki wami. Emotweni ekhaya, ngesikhathi ngihamba ebhanoyini ngaphambi kokulala. Kwagcina kufike lapho ubuchopho bami bungasabuzi, bungasameli, kodwa bumane buwamunca lawo mazwi njengento entsha yangempela. Ekuqaleni, umbono wokuhola amadola ayizinkulungwane ezingama-25 ngonyaka wawubonakala ungenangqondo, ungenakwenzeka kumuntu owayesanda kuphuma ezikweletini. Kodwa, ngemuva kokuphindaphinda okuningi, lelo nani layeka ukuba yiphupho elikude futhi laba into ejwayelekile, cishe engenakugwemeka. Okwehlulile ngemuva kwalokho kwakunjalo, imali yami yakhula. Ngokushesha, lawo madola ayizinkulungwane ezingama-25 aba amadola ayizinkulungwane eziyikhulu, bese efika edoleni eliyisigidi. Akukhona ngoba ngathola indlela eyimfihlo yebhizinisi, kodwa ngoba ingqondo yami engaphandle kokuzithiba yayilungile ukwamukela lezo zimali, yayisivele yakuqonda ukuthi zazingxenye yempilo yami. Futhi lena yiphuzu elibalulekile, awulokothi ushintshe ngesizathu sodwa. Kangaki uzame ukuziqinisekisa ngezizathu ezinengqondo zokuthi kufanele wonge, utshale imali, ushintshe umsebenzi, kodwa ngaphakathi, ubuyele emikhubeni yakudala efanayo. Lokhu kwenzeka ngoba umqondo ubuthakathaka uma uqhathaniswa namandla emizwa efakwe engqondweni engaphandle kokuzithiba. Ukuphindaphinda kuphela, okugcwele imizwa, okwakha ukuxhumana okusha nokujulile. Cabanga ukuthi sifunda kanjani ukushayela. Ekuqaleni, yonke iminingwane idinga ukugxila okukhaliphile, isibuko sangemuva, ukushintsha kwegiya, isitheringi, izinyawo. Kodwa ngemuva kokuphindaphinda okwanele, ungena emotweni uyishayele cishe ngaphandle kokucabanga.
ingqondo engaphandle kokuzithiba iyalawula. Ngezimali, kunjalo, inqobo nje uma ungahleli ingqondo yakho engaphandle kokuzithiba ukuba ikholwe ukuthi ukuthola, ukugcina, nokwandisa ingcebo kungokwemvelo, uzoqhubeka uhlala njengomuntu olwela ukuphila, noma ngabe uyazi ukuthi ungaphumelela. Nami ngakhumbula ubusuku lapho ngangibhala khona ephepheni, nginenjabulo nokubonga okukhulu manje njengoba ngithola $25,000 ngonyaka. Ekuqaleni ngangingakholwa nayigama elilodwa. Kodwa umeluleki wami wayekholwa. Futhi nganquma ukuncika ekukholweni kwakhe kuze kube yilapho okwami kuqina ngokwanele. Lesi sifundo esifushane sashintsha impilo yami ngokuphelele, ngoba ukuphindaphinda ngemizwa kwakha ubunikazi obusha. Futhi lapho ubunikazi bakho bushintsha, imiphumela yakho iyashintsha kanye nabo. Abaningi basho ukuthi bangathanda ukuheha ingcebo eningi, kodwa bagcizelela izisho ezinjengokuthi angilokothi ngibe nenhlanhla, imali ayihlali nami, kuyinkimbinkimbi kakhulu. Ababoni ukuthi ngokuphindaphinda lezi zisho bazicindezela ngokungaqondile eqinisweni labo. Futhi ingqondo engaphandle kokuzithiba, engahlukanisi iqiniso nokuphindaphinda, imane nje iyarekhoda bese iyenza yenzeke. Wake waqaphela yini ukuthi labo abakhuluma njalo ngezikweletu bazithola behlala besesikweletini? Akuyona into eyenzeka ngengozi, inqubo yokuhlela. Manje, cabanga uma uqale ukuphindaphinda, nsuku zonke, inkolelo entsha, imali ingifinyelela ngezindlela ezilindelekile nezingalindelekile. Cabanga ukulalela lokhu ngezwi lakho eliqoshwe, nsuku zonke, izikhathi ezingamashumi. Ekuqaleni, kungase kubonakale kungajwayelekile, kodwa ngokuphikelela, ingqondo engaphandle kokuzithiba kancane kancane iyakwamukela. Uma sekwamukelwe, umbono wakho uyashintsha. Uqala ukubona amathuba lapho ngaphambi kwalokho wawubona kuphela izithiyo. Wenza izinqumo ezake zakha ukwesaba. Uhlala njengomuntu osevele ecebile, futhi indawo yangaphandle iyasabela kulesi simo esisha. Izifundo zesimanje kwezesayensi yezinzwa zibonisa ukuguquguquka kobuchopho, zikhombisa ukuthi buzakha kabusha ngokwephethini lokuphindaphinda. Ngenxa yalesi sizathu, ukuzijwayeza njalo akushintshi imicabango yakho kuphela kodwa futhi nesakhiwo sakho sezinzwa. Ngokoqobo wakha ukuxhumana okusha okusekela ukuziphatha okusha. Uma kushoda kuphindaphindwa, kwakheka izindlela zokuntuleka. Uma injabulo iphindaphindwa, kwakheka izindlela zenjabulo. Lokhu isayensi akuyona imilingo. Ngaqonda ukuthi konke kuqala ngokukhetha okulula, yini oyikhethayo ukuze uyondle nsuku zonke. Ngoba noma ngabe ufuna noma cha, usuvele uzilungiselela kabusha. Yonke imicabango ephindaphindwayo, wonke amazwi akhulunywayo, yonke imizwa ehlale iphinda ivakashelwe isebenza njengomyalo engqondweni yakho. Futhi ingqondo yakho iyawuthobela njalo. Umbuzo uthi, ingabe uphakela uhlelo olukubambayo, noma oluzokhipha amandla akho eqiniso? Kwakungokuthatha kuphela ukulawula lo mshini owenza ukuthi okwakungenakwenzeka ngaphambili kuqale ukuzwakala kungokwemvelo. Okwakungukufisa nje okukude kwaguquka kwaba umphumela obonakalayo. Lokhu akubangelwa ukuguquka okuzenzakalelayo ekuhlangenwe nakho kwangaphandle. Kodwa kunalokho ukuguquka okujulile okwaqala ngaphakathi kimi. Futhi lapho lokho kuguqulwa kubonakala, konke okunye, ngaphandle kokuhluleka, kuwela ekuzwaneni okuhle. Kunesimiso iningi labantu elisishaya indiva lapho liheha ingcebo, indalo ayizwani nokungabi nalutho. Noma nini lapho kunesikhala esingenalutho, kuhlale kuza okuthile ukusigcwalisa. Lokhu ngakuzwa mathupha ngendlela ebonakalayo. Ngikhumbula umhlangano lapho ngakhuluma khona ngokubaluleka kokukhuthaza ukwamukela okusha, nokungabambeleli kulokho okungasasebenzi kithi. Lapho ngibuya ekhaya, ngathola igumbi lami lokuphumula lingenalutho ngokuphelele. Itafula, izihlalo, usofa, konke kwasekukhishiwe. Ngabuza ukuthi kwenzekeni, futhi impendulo yanikezwa ngokwemvelo, uthe sidinga ukwenza isikhala sokusha, ngakho sakhipha lokho okwakungasena njongo. Ngaleso sikhathi, ngaba nomuzwa wokwethuka, kodwa ngokushesha ngasiqonda isifundo esijulile. Ngaphambi kokuba kudlule isikhathi eside, kwafika ifenisha ephakeme, enhle kakhulu futhi efaneleke kakhudlwana esikhaleni.
Kwakungubufakazi obubonakalayo bokuthi ngokudedela okungasasebenzi, okungakaze kubonwe kuvele ngokuphoqelekile. Engikubona kaningi abantu abazama ukubambelela kukho konke ngenxa yokwesaba ukulahlekelwa. Babambelela emisebenzini abayizondayo, ebudlelwaneni obulahlekelwe ukukhanya kwabo, ezingutsheni ezingagqokwa iminyaka eminingi, nasezintweni ezihlale ziqoqa uthuli nje. Kodwa bayazibuza ukuthi kungani bengathuthuki. Ungayilindela kanjani ingcebo ukuba igeleze uma ungayidali indawo yayo? Cabanga uzama ukugcwalisa isitsha esesigcwele kakhulu uketshezi olunogqamthwe. Noma ungathela amanzi acwebile kangakanani, ngeke athole isikhala. Yile ndlela okusebenza ngayo empilweni yakho yezezimali neyemizwa. Kangaki uzitshele, ngizoyigcina le nsebenzi ngize ngithole okungcono. Bese kudlula iminyaka emihlanu, iminyaka eyishumi, iminyaka engamashumi-20, futhi usesesimweni esifanayo. Kangaki uthembise ukuthi, ngezinsiza ezingaphezulu, uzogcina uzitshalela imali, kodwa awuzange usithathe leso sinyathelo. Le micabango iyakubamba. Kunjengokungathi uxhumana nendawo yonke uthi, ngenelisekile ngalokhu, ngingalinda. Futhi impilo iqinisekisa umbono wakho, ngoba imvamisa oyikhiphayo akuyona eyokufisa, kodwa eyokwaneliseka. Ukungenamvula kuyesabisa, ngiyavuma lokho. Ukwenqaba okuthile okuvamile kungabanga ukukhathazeka ngoba akukho siqinisekiso sokuthi kuzokwenzekani ngemva kwalokho. Nokho, yilapho kanye amandla alele khona. Ukungabi khona kuheha, kubiza okusha ukuba kubonakale. Ngokuzikhipha kulokho okungasasebenzi, uthumela umyalezo ocacile, sengilungele isigaba esilandelayo. Futhi leso sigaba esilandelayo sihlale sivela. P6 icacisa lo mqondo kalula, indalo ayikubekezeleli ukungabi nalutho. Uma kunesikhala esivulekile, kuzovela okuthile ukusigcwalisa. Cabanga ngemagumbi asesikhishini sakho. Ikhabethe elingenalutho lizogcwaliswa ngokushesha yizinto ezisanda kuthengwa. Ishalofu elingenalutho liyamukela izincwadi, imibhalo, noma izinto ezigcinwa njengesikhumbuzo. Futhi kwenzeka into efanayo ezindaweni zakho zezezimali nezothando. Lapho kukhishwa amandla agxilile, imiqondo emisha, amathuba, nabantu bathola indlela yokungena. Okumangazayo kakhulu ukuthi, kaningi, okufikayo kuphakeme kakhulu kunalokho obuzama kanzima ukubambelela kukho. Kuyisinyathelo esingalindelekile esivela lapho ekugcineni ushiya lowo msebenzi owawuqeda amandla akho. Kuyithuba lobudlelwane elivela ngemuva kokuphela kwebhizinisi elalingakhuli. Kungukuthula okuza lapho ukhetha ukwenqaba izibopho ezazikusebenzisa isikhathi sakho nje ngaphandle kokukhuthaza ukukhula. Ngikhumbula kahle isikhathi lapho ngaphoqeleka ukuba ngenze ukukhetha okunzima, ukushiya isikhundla esizinzile futhi ngingene kokungaziwa. Ukwesaba kwakungokoqobo, kodwa kwakuwuphawu lwenqubekela phambili yami. Ukungabi nalutho engakudala kwagcwaliswa ngokushesha ngamathuba engingawazange ngiwaqaphele ukube ngangingabambelele kulokho osekukhona. Kungukungakhona kanye, iningi labantu elikwenqabayo, okudala indlela eya engcebweni. Inselele ilula, kodwa inamandla. Khetha indawo eyodwa empilweni yakho bese uhlanza. Lokhu kungaba ikhabethe lezingubo, uhlelo lwakho, noma ubudlelwane obungasasebenzi. Zikhiphe kulokho okungafanekisi impilo ofisa ukuyiphila. Lokhu kudlula ukuhlanza nje, kuwukumenyezelwa kwenhloso ecacile. Ngokudala isikhala, awumane ulahle izinto, kodwa uthumela indalo isimemo esicacile, ngifanele okuhamba phambili, futhi ngikulungele ukukwamukela. Ingcebo ayibonakali ezindaweni ezigcwele ukwesaba, izimpahla, izibopho, nabantu abangasafaki isandla ekukhuleni kwakho. Ifuna ukunyakaza, ukugagasa. Futhi lapho unesibindi sokudedela lokho okwasekwenze umsebenzi wakho, udala izimo ezifanele zokuthi okusha nokuhle kakhulu kukuthole. Kukulokhu kuzo uhlaka lapho ubona khona ukuthi ukudedela akusona isandla sokuhlupheka, kodwa kunalokho ukulungiselela. Kukwenza indawo yokuba impilo ikunikeze lokho okwakuqondwe kuwe, kodwa okwakungenakungena inqobo nje uma ugcizelela ukubambelela kulokho okwakungasazuzisi.
Imali ayisiyo nje iphepha lemali noma izinombolo e-akhawuntini, ingamandla ahlale ehamba, eqhubeka ephendula ekudlidlizeni okukhiphayo. U-Einstein wathi konke kungamandla, futhi lokhu kuhlanganisa imizwa yakho, imicabango, nezinkolelo zakho ezijulile. Ekuqaleni kohambo lwami, ukunaka kwami kwakugxile ezikweletini. Ngaso sonke isikhathi lapho ngihlola isimo sami, ingqondo yami yayihlala kulokho okwakuncane, kulokho engangingenakho. Futhi umphumela wawubikezelwa ngokuphelele, ukungabi nalutho okukhulu, izikweletu eziningi, ukudumala okwengeziwe. Indawo yonke yayivele ibonisa imvamisa engangiyikhipha. Kwakuyilapho nginquma ukubuyisela ukunaka kwami. Nganqala ukudlala ngezibalo ngokoqobo. Ngasebenzisa umshini wokubala futhi ngaqala ukucabanga ukuthi kuzobanjani ukuzuza izinkulungwane eziyishumi zamadola ngenyanga, izinkulungwane eziyikhulu zamadola ngonyaka, kanye nesigidi esisodwa samadola esikhathini esiyiminyaka emihlanu. Ekuqaleni, kwakuzwakala njengephupho elingokoqobo, kodwa njengoba isikhathi sihamba, lezi zimali zayeka ukwesabisa futhi zaqala ukuzwakala zingokwemvelo futhi zibonakala. Futhi yilapho kanye iqiniso eliyisisekelo lilele khona, ingqondo engaphansi kwesazela idinga ukujwayela ingcebo ngaphambi kokuba ibonakale. Inqobo nje uma ubheka izimali ezinkulu njengento ehlukile, into engenakwenzeka, umzimba wakho usabela ngokwesaba, ukucindezeleka, nokukhathazeka. Nokho, uma lezi zinombolo sezijwayelekile engqondweni yakho, uqala ukubona amathuba abekhona ngaso sonke isikhathi, kodwa ngaphambili engazange abonwe. Kufana nokushintsha isiteshi somsakazo, awudali umculo, umane ushuna usakazo oseluvele lusemoyeni. Ucwaningo lwesayensi yokusebenza kwengqondo luqinisekisa ukuthi abantu ababhekana nezindaba zezimali ngokuzethemba nangenjabulo bavame ukwenza izinqumo ezinhle kakhulu zezimali futhi balulame ngokushesha ezinhlekeleleni. Lokhu kwenzeka ngoba izingqondo zabo, ngokugxila ekugagasi kunokuntula, zikhuthaza izindawo zobuchopho ezihambisana nobuciko nokuxazulula izinkinga. Lapho ukhuluma ngezimali kalula, ukholelwa ukuthi ziwumthombo wokwesekwa, uzibeka esimweni sokulawula. Ngokuphambene, lapho indaba ihlala izungeza izikweletu, ukuntula, nobunzima, ukhulisa imvamisa yokuntula, futhi ingqondo yakho engaphansi kwesazela imane ifuna ubufakazi bokufakazela lowo mbono. Mina mathupha ngakuzwa lokhu kuguquka ngendlela ejulile. Ngemuva kokujwayelana kwengqondo yami nezibalo ezake zangethusa, ngaqala ukubona izicelo ezingalindelekile, amabhizinisi ayebonakala ephuma kungazelelwe, nabantu abangipha imibono ebalulekile. Futhi lokhu kwakungesona isimo sethamsanga. Kwakukuphendula kwangaphakathi kwamandla emvamisweni evuseleleke engangiyikhipha. Lapho ukholelwa ukuthi izinsiza zezimali zincane, uphila ngokukhathazeka ngokuthi uzoyikhokha kanjani imali ekupheleni kwenyanga. Nokho, lapho uqala ukukholelwa ukuthi ziningi, indlela yakho yokuziphatha iyaguquka. Uqala ukubuza imibuzo efana nokuthi, ngingayisebenzisa kanjani imali yami ukuze ingisebenzele? Hayi nje ukuthi ngizosinda kanjani kuze kufike umholo wami olandelayo. Lokhu kuguquka okulula engqondweni kuvula izindlela ezazibonakala zivaliwe ngaphambili. Zibuze, ukhuluma kanjani ngemali empilweni yakho yansuku zonke? Ingabe uziveza ngokuthula, ngesinqumo, nangokwazisa, noma ngokwesaba, ukukhathazeka, nangentukuthelo? Indlela oyiphendula ngayo lo mbuzo iveza ngqo ukudlidlizela okukhiphayo. Futhi indalo, engakhethi njengoba ihlale iwuphawu lwayo, imane ibuyisele lokho okukhiphayo. Uma ufisa ingcebo, kufanele uqale udlidlize ngengcebo. Lokhu kusho ukujwayela umqondo wokuthi ukuthola okwengeziwe kuyinto eyingqayizivele, ukuthi uyifanele intuthuko, nokuthi izinsiza zezimali akudingeki zibe umzabalazo ohlale ukhona, kodwa kunalokho ukugagasi okungaphazamiseki. Njengoba ushintsha lemvamisa, uzoqaphela kakhulu ukuthi amathuba ahlale akhona, amane alinde ukuxhumana kwakho nendawo efanele yokudlidlizela. Futhi lapho lokho kuhambisana kwenzeka, izimali ezazibonakala zingenakwenzeka ngaphambili ziyayeka ukuba yinhloso ekude futhi zihlanganiswe empilweni yakho yansuku zonke. Imali iyaqala ukugagasa ngokuzenzakalelayo, hayi ngoba umhlaba uguqukile, kodwa ngoba usushintshe amandla owakhiphayo.
Akukho okuzoba namandla amakhulu kunentshiseko yangempela, leyo evela ekujuleni kobuntu bakho futhi hayi nje kuphela endaweni enengqondo. Ngikhumbula kahle isikhathi esithile empilweni yami lapho ngangizithola ngingedwa, ngingenabangani, ngingenazo izinto eziningi eziwukufaneleka, kodwa ngibambelele embonweni owodwa nje, obabukeka ungenakwenzeka kwabaningi, owokusakaza ulwazi olwaluguqule impilo yami emhlabeni wonke. Kwakungunyaka ka-1973, futhi umbono engangiwukhulisa wawuvama ukubukeka uhlekisa ngisho nakimi, kodwa ngawazisa njengefa eliyigugu. Njalo lapho kusa, ngangiwubamba lo mbono oshubile ngaphakathi kwami, ngiwuphakela ngamandla ami onke, isiqiniseko, nemizwa yami. Kancane kancane, abantu baqala ukusondela, sengathi badonswa yileyo ndonsakusa efanayo. Kuqala kwafika abahlanganyeli abangazelelwe, kwase kuba abalingani ababalulekile abasiza ukukhulisa umzamo, kwaze kwaba yilapho lelo gqugquzelo, elaliyiqabaza elilodwa nje, likhula liba yinhlangano yomhlaba wonke. Amandla esifiso esinamandla anjalo ayakusekela lapho ukwesaba kuzama ukukhubaza, lapho kugqama ukugxekwa, lapho yonke into ekuzungezile ibonakala isikisela ukuthi ngeke uphumelele. Yilawa mandla angabonakali aguqula okungenakwenzeka kube yiqiniso elibambekayo. Beka nje izibonelo ezimangalisayo emlandweni. UThomas Edison wahluleka izikhathi ezingaphezu kwe-1,000 ngaphambi kokusungula isibani sikagesi. Yini eyayimqhubezela phambili? Kwakungesona isizathu esinengqondo noma iziqinisekiso zangaphandle. Kwakungukuphupha okungantengantengi kokukhanyisa umhlaba, ukubona inhloso yakhe ifezeka ngazo zonke izindleko. Isifiso esinamandla akukhona nje ukufuna okuthile, kodwa kumayelana nokuphila sengathi kubaluleke ngendlela emangalisayo. Kumayelana nokuzwa ngaphakathi kwakho ukuthi akuyona nje iphupho, kodwa isidingo esiyisisekelo. Wake waba nesifiso esiqinile kangangokuthi ukuba khona kwakho kwakubonakala kungenanjongo ngaphandle kwaso. Yilolu hlobo lokulangazelela olususa izintaba, olwakha izindlela lapho ngaphambili kwakunemigoqo kuphela, oluheha abantu abafanele, izinsiza ezifanele, namathuba afanele. Futhi okuhle kakhulu ukuthi indawo yonke iyaphendula ngokuya ngamandla alokhu kungqikithi. Lapho ufisa okuthile ngokungenamzwelo, ngaphandle komuzwa wangempela, impilo ikubuyisela ngobungapheleli. Kodwa-ke, lapho ukulangazelela kugxile kakhulu, kugcwele isiqiniseko nokusebenza, kuthathela isimo esikhangayo. Yilokho kanye engibukele ngakho abantu abaningi empilweni yami beguqula izimpilo zabo, lapho beyeka nje ukufisa baqala ukuzwa, ukwenza, nokuphila sengathi sekuvele kuyiqiniso. Ucwaningo lwesayensi luyayisekela le ndaba. Izifundo zikhombisa ukuthi lapho ucabanga ngomgomo ngamandla amakhulu emizwa, i-cortex yobuchopho bakho yenza kusebenze izindawo ezifanayo sengathi usuvele uhlangabezana nalowo mcimbi. Lokhu kuziphatha kudala isimo sangaphakathi sokuqiniseka, futhi kusukela lapho kuqhubeke, izenzo zakho ziqondiswa yilesi siqiniseko. Kungakho sivame ukuzwa izindaba zabantu ababebonakala bebhekise ekuhlulekeni, kodwa ngamandla okulangazelela, banqoba izithiyo ezingacabangeki futhi bafinyelela impumelelo emangalisayo. Mina uqobo ngiye ngabona ukuthi lokhu kwenzeka kanjani. Ngezikhathi lapho yonke into yayibukeka ingacacile, kwakuyisifiso esinamandla esasenza ngiqhubeke. Futhi kancane kancane, okwakubonakala kukude ngaphambili kwaqala ukubonakala phambi kwamehlo ami. Ngoba lapho ukulangazelela kungokoqobo, kuba ngumfutho onamandla. Akukuvumeli ukuthi ulahle ithemba, ngisho nalapho ingqondo ikhona ukuthi ayikho isisombululo. Kukugijimisa phambili, kuguqula ukwesaba kube isibindi, ukungabaza kube ubambiso, nezithiyo zibe izitebhisi. Manje cabanga, yikuphi lokho kulangazelela okukubambile ngaphakathi, kodwa mhlawumbe ukungahlangananga ngoba kubonakala kukukhulu kakhulu noma kungenakwenzeka. Uma kuseshuba ngaphakathi kuwe, kungenxa yokuthi kumemeza ukuba kulethwe empilweni. Lesi sifiso asifakwanga ngaphakathi kuwe ngokungahleliwe, sakha ubizo. Futhi lapho usamukela ngaso sonke isiqu sakho, ngaphandle kokungabaza, uxhumana namandla afanayo aqondisa u-Edison, aqondisa abantu abaningi abaphumelelayo, futhi aqondisa nawe.
Yilawa mandla aguqula amaphupho ayize abe yiqiniso elibambekayo. Imfihlo ayilele nje ekufiseni kodwa ekuzizweni sengathi usuvele unakho. Yilokho okuhlukanisa phakathi kokufisa okuthile nje nokukwenza kube yingxenye yempilo yakho. Lapho ngivala amehlo ami futhi ngibona ngamehlo engqondo ngiphila impilo engiyilangazelelayo, ikhaya engihlale ngilicabanga, inkululeko yesikhathi, ukugeleza okungapheli kwezinsiza zezimali, angikubheki lokhu njengephupho eliyize. Ngigamisa lesi simo sengathi yiqiniso lami lamanje, ngizwa iqiniso elijulile lalokhu kuhlangenwe nakho kuso sonke isiqu sami, ngivumela yonke iminingwane ukuba izwakale ngaleso sikhathi. Futhi ngokuphindaphinda lo mkhuba nsuku zonke, ukungqikithi kwami kuyaguquka, futhi akunakupheka ukuthi imvelo engizungezile iqala ukuhambisana nalo mklamo omusha wangaphakathi. Kodwa-ke, akukho kulokhu okwenzekayo ngaphandle kwesinqumo esingantengantengi. Ngadinga ukufinyelela ezingeni lapho ngazitshela khona, ngeke ngiphinde ngiphile ngaphansi kwamandla ami. Lesi sinqumo sasebenza njengenguquko ebalulekile. Uma nje ngangivumela ukwanela ngaphansi, yilokho kanye engakuthola. Kwaba yilapho kuphela ngisho, ngokusobala ngokugcwele, ukuthi ngeke ngisayemukela izinsalela, lapho ngaqala khona ukudala indawo yokuphumelela kwangempela. Futhi nasi isihloko esincane abambalwa abasibonayo, impilo ayiphenduli kulokho okushoyo, kodwa kunalokho kulokho okuphumayo kuwe. Uma ukungabaza, ukwesaba, noma ukungaqiniseki kusesekugxile kakhulu kuwe, yilokho okuzobuyiselwa kuwe. Ngibonile abantu abaningi bechitha impilo yabo yonke belindele okuthile kwangaphandle ukuba kuvele ngaphambi kokuba bakwazi ukuguqula umsebenzi omusha, ukuthuthuka emsebenzini, inhlanhla. Kodwa-ke, okuguqula yonke into ngempela ukuzimisela kwangaphakathi, ngoba kuguqula ngokushesha indlela oqhubeka ngayo, indlela oziveza ngayo, nendlela ozibeka ngayo. Lapho wenza isinqumo esiqinile, uqala ukuphila sengathi usuvele unakho okufisayo. Izinqumo zakho ziyashintsha, isimo sakho sengqondo siyaguquka, ukuxhumana kwakho kuyaguqula. Sengathi uqala ukuhlala endaweni ehlukile emhlabeni. Kwakunjalo njengami. Lapho nginquma ukucabanga nokwenza njengomuntu ocebile, ngisho nangaphandle kokubona imali ebhange lami, iqiniso lami laqala ukuphendula. Ngabona amathuba ayengabonakali ngaphambili. Ngahlangana nabantu abangiqondisa ezindleleni ezintsha. Imiqondo eyayibukeka ingenakwenzeka yaqala ukuba nengqondo. Imfihlo yayingekho ekuzabalazeni kanzima, kodwa ekuhlanganiseni isimo sami sengqondo nalokho engangifisa ukukuzwa. Futhi kungakho, uma lo myalezo ungqikithi kuwe, ngifuna wenze isenzo esisodwa manje, cindezela inkinobho ethi, like, bese ubhalisela isiteshi. Lesi senzo esilula akukhona nje ukuthepha, kuyisenzo esingokomfanekiso sokuzimisela. Nguwe ozikhombisa wena uqobo, ngikhetha le ndlela, ngikhetha lokhu kuhambisana okusha, nginquma ukungaphinde ngiphile ngaphansi kwamandla ami agcwele. Lokhu kuzibophezela kuwe kwakha isinyathelo sokuqala sokuba uguquko luqale ukubonakala. Khumbula, impilo ayilokothi ilinde ukuphelela ukuze iguquke, iguquka lapho wenza isinqumo. Ungaqhubeka uphethe amaphethini amadala, noma ungakhetha ukungqikithi ngokuhambisana nempilo oyilangazelelayo ngempela. Ukukhetha kungokwakho, bekuhlale kunjalo. Futhi ngokushesha lapho wenza khona isinqumo sakho, ngokushesha uzobona ukuthi okwakubonakala kukude bekulokhu kukumelele ngaso sonke isikhathi. Ngokuqonda okusha ngakunye, udala indawo yokubona amathuba ayekulokhu ekuzungezile, kodwa manje kuphela abonakala. Futhi uma lokhu okuqukethwe kungqikithi kuwe, sicela ukwabelane ngakho nomuntu okhethekile ongase azuze kulo myalezo. Mhlawumbe lowo muntu ulindele lamazwi ukuze athathe isinyathelo esilandelayo ohambweni lwempilo yakhe. Ukubonga okukhulu ngokuba khona kwakho lapha nami, futhi ngizokulinda kuvidiyo elandelayo, lapho sizoqhubeka khona sihambisane kulolu hambo lokukhula nokufezeka.